Umuzi wase-South Africa sisaqhubeka isigaba sesibili lesi. Angithi siphuma phakathi ekhaya siphuma endlini. Sesokukhombisa ukuthi ingane itholakaliphi. Ingane itholakale la. Ibidindilize nje la ingane uzobona ukuthi ekhaya kula. La umuntu osolakalayo ukuthi uyena umuzi ula. Kuphenduka ecameraman wami ula umuzi wakubo ula. Kodwa ke ngizokukhombisa kahle mase silapha ngasekhaya. Into angifuna ukukhombisa yona ukuthi indlela kusho ukuthi uma isuka kuloya muzi uhambile nje mhlawumbe waphuma wathi wahamba ngala wasekhuphuka ngale ndlela. Yabona le ndlela le iyona ke lekubonakala ukuthi uqhamuke ngapha wathatha ingane wazwayibeka la. Angithi kusobala kuyazi ukuthi phela abantu bala ekhaya mabephuma bazophuma bethi yikho lokho itholakalela. Asambe ke ngikukhombise ke ukusuka la ingane bedingeleze khona sesiye ekhaya manje. Ukhombisa besithe kusemva kwetoilet ngoza asambeni. Ushayiwe nje. Fana. Uyabona ke nanti leli khaya leli sikhuluma ngalo la siphuma khona ngithi ake sikuleyana. Nanti itoilet leli esikhuluma ngalo ukuthi isemva kwetoilet. Na umuzi la kuhlala khona lo muntu osolwayo ukuthi yena odale umuka ilo muzi uhlala kuleli yakamela. Asithi ukusuka lana ke sesokukhombisa ke ususeduze ubona ukuthi le mizi isondelene kangakanani. Umakhelwane sidla sithebe sinye angazi ukuthi ngachaza ngithini kodwa sambeni. Uhlala kuleli khona. Angithi ke uyasibona ke simo ukuthi sithini simo. Yila kubo kwengane la nanku uronde besikade sikubona. Yilo rondo lo. Yila suka khona ngale ngemuva. Sesiyabuya ke manje. Ngokukhombisa kahle ke manje. Na umuzi. Umuzi wakwaDlamini lo. Nala ekhaya kwaDlamini. Yileli ikamero la bekleli khona okuhlala khona lo osolwayo. Yileli kamera la uficakale khona emyedeni kunegazi. Yileli kamera la uficakale khona iphenti lengane. Okukhombayo ukuthi vele lo muntu ohlala la impela inkomba sikhomba yena. Khumbuleke sitheni sithe ubehamba nathi ubusuku bonke naye ebhudula. Kodwa akavumanga ukuthi kubhekwe la kuze kwalekelela amaphoyisa ukuthi mayifika la ezwa leyo nkulumo bese ke athi amaphoyisa no ake sibhekela. Buka ke imndeni lo kade bahlala bendawonye akaze kuvele okubi ayikho into yake baxabanisa. Sicabangeleke ukuthi ke ukusuka manje kuya phambili ithini into. Asambe pause. Lana si upart 3 lo kodwa upart 1 bekufanele sisolundi uward 4 kusogedleni. Umuga ovelela ekhaya kudliwe ngolingane na 5 efunda grade R. Sizwele sisidumo izolo ntambama ngo5 kwamele ukuthi share yonke into. Sizobonga ke abakwa halfway Fort ePortshepstone. I-department enganyelo sicelo kwaNyandeni. Siyabonga kakhulu mfowethu. Umsebenzi wakho wawunganikezi mina imoto, wawunikeza umphakathi wase-South Africa. Kukhanya project eholwa ubaba uMabuza
ulapho unjiniya omkhulu olapha eBhalito nonkosikazi wakhe abasinikeza udizili ongena kule moto. Lo dizili nani ngawunikeza mina nani unikeza umphakathi. Ngokwilulwa kweni isandla benefita umphakathi wakithi eSouth Africa. Njengamanje ngikwazile ukufika la sikwazi ukuzobheka sesizobacelela usizo. Siyabethemba futhi abantu bakhona abanjengani abazolekelela leli khaya. Angibonga kakhulu enikwenze kumina nikwenza kubantu base-South Africa. Asiqhubeke sibambisane, silekelelane, sizwelane, sithandane, sizoyakha iSouth Africa.